Sibonga nje ithuba elihle kangaka lokukhuluma nawe. Kodwa-ke siyacela ukuthi nawe wenze okufanele nobalekile. Uma ufuna ukubuza ngephupho, khombisa phela nawe intobeko, khombisa ukuthi ukhuluma nomuntu, bingelela, cela, uyabona. Kodwa-ke abalandeli bale channel ngiyacela ukuthi besebenzise kakhulu inamba yami bengifonele. Uma unephupho ungumlandeli wale channel, don't hesitate to call me. Uyabona, but ngesikhathi esifanele from 9 ekuseni ka 5 ntambama I'm willing ukuthi ngikhulume nani ngoba ni ngabantu abalandeli bale channel. So ngoba ku comment section kuyenzeka ngingabi naso isikhathi esinafu sokuthi ngikwazi ukubheka la ukuthi ubani yabo. So abantu ababuza abaningi nesikhathi esincane, yabona. So ngiyacela ukuthi nisenze kakhulu inamba manje ngabalandeli. Uma ungayini umlandeli ungabuza comment section akunankinga lokho, yabo. Sizokusiza khona. So mina ngingupastor ngisibheka la uDawu likaThandeka Ngubane uthi uphupha ingane intombazane ekhubazekile. Kodwa ke Thandeka Ngubane kusho kwangubane kosomashi ababingeleli abaceli, they demand, they feel entitled, kodwa ke kunankinga. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha ingane kuyaba uphawu luhle uma ekhubazekile. Lokhu kungakhomba ukuthi kunesidalwa sabantwana esidinga nje ukulungiselwa okuthile noma isidinga ukunakwa esinganakiwe. Number 2, uma uphupha ingane kuyaba uphawu luhle uma ekhubazekile. Lungakhomba ukuthi kunedlozi noma unedlozi lezingane elikwembethe, yabona. 3, futhi uma uphupha ingane still uphawu luhle uma ekhubazekile. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka uzobusiswa ngengane ekhubazekile wena, ngoba abanye abantu into abayiphuphayo iyenzeka ngokuhamba kwesikhathi. Uzobusiswa ngengane ekhubazekile, uzobusiswa ngengane mhlawumbe nokukhubazeka, noma kukhona ingane nokukhubazeka eyagcina ingazange ilungiselwe izinto, yabona, eyandlule emhlabeni isikhathi esidlule yagcina ingazange ilungiselwe izinto, yabona, afuna ilungiselwe izinto. So number 4, kwesinye isikhathi uma uphupha ingane kuba uphawu luhle uma ekhubazekile. Lokhu kube kukhomba inhlanhla nokubusiswa ngengane kodwa ezozalwa yembethwe noma ezozalwa iqhwakelwe yidalwa, yabona. Iyavela futhi kanjena. Kodwa ke sisithi number 5, futhi uma kuyenzeka uma uphupha ingane kuba uphawu uma ekhubazekile olungavela ngoba lo muntu enganywe isilwane noma ezonganywa isilwane noma isidalwa esingahlambulukile, yabona. Ivele futhi lengane. So siyabonga besibheka nje izinto sithathe benhlanu ezingashweleli iphupho, kodwa ke asethembe sifocus kakhulu kokuhle kuleli phupho. uNkulunkulu akulonde kuvama umusa. Kulela